Manginibingelele bese nginamukela kwi-Africa Up Media. Makuthi uyaqala ungena kule channel ngiyacela upresse ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungekuphuthelwe. Namanje usadidekile umphakathi wakwa-J eMlazi eningizimu yeTheku kulandela izindaba zowesifazane obulawe yisoka lakhe abekipite nalo ngoba limsola ngokuthi umosha inyama. Kuthiwa uDelisiwe Hadebe oneminyaka engu-42 ube nokuhilizisana okukhulu nesoka lakhe abehlala nalo, umnumzane uBuyani Luthuli, kanti kuthiwa isoka lakhe belicikwe yisenzo sikamufi sokuthi umosha inyama. uLuthuli akabange sachitha sikhathi, uvele wathatha i-screwdriver waqonda ngqo kumufi, waqala wamgwaza emhlane amanxeba amaningi kanye nasesifubeni. Umufi ubesephuthunyiselwa esibhedlela eMshiyeni kodwa ufike washonela khona. Kuthiwa laba bobabili besebenesikhathi eside behlala ndawonye, kanti udadewabo kamufi namanje akawuvali umlomo ngesihluku esenziwe ngumsolwa. Ubeseveza nokuthi udadewabo ubehlala kabuhlungu ngokuhlukumezeka ehlukunyezwa yisoka lakhe yize bengafuni ukulishiya. Bafowethu, mina ngivala lapha-ke ivideo namhlanje. Uma ukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upresse ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungekuphuthelwe. Salela.